Asiphelela ngakushota isipoki hayi asiphelela hayi asiphelela. Hayi lento sengiyibonile uVusinova uhlakaniphe kakhulu. Ivideo yami yokuqala ibadidile abantu ngoba phela mina ngiyisoka nengqondo futhi nginayo. So kwakhulumeka into ejulile ngakhohle ukuthi nginezingane la ngeke ziyiqonde lento. So uVusinova la uwazwe kahle amabhinqa uma ethi akabiza omaskanda bangasekho emhlabeni engomeni yakhe. So ngokubiza uMakhazeni ehlakeze engomeni yakhe ebesikhombisa ukuthi thina siyitshela ukuthi uyaphila kanti cha kudala lo muntu ahambe emhlabeni. Ngoba naye ke uMakhazeni sengisho uSpoki uyayivuma lento mayese ekhuluma ngendaba zamafridge okusho ukuthi ukhombisa ukuthi lelizwe yena kulo liyabanda okusho ukuthi usemakhazeni lo muntu lo. Hayi ke Spoki hamba yakunova.